Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Kunomfowethu ongibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, andifuni ukumosha ixesha mandingene edabini. So umfowethu uwumXhosa. Uthi mina mqeqeshi kunentombi ebendikade ndijola nayo ngaphambili and ubuntombi bakhe bahlukaniswa ndim. Qha kwenzaka sohluka wabe sehamba esiya eKZN. Shuthi umfowethu lo use-Eastern Cape. Usho njalo. So-ke uthi lapho ufike wadibana nenye insizwa. Manje ndifuna ukubuyelana naye. Inkinga yakhe undixelela ngalo mfana wakhe. So wayibeka kanjalo mfowethu indaba yakhe. So uyabona mfowethu, enye into esenginothise kakhulu ukuthi abantu bayahluleka move on nempilo zabo, yabo. So wena nje mangabe ucabanga mfowethu, yindaba ekutshela ngalo mjita lo naye, yindaba ekutshela ngayo. Usho ukuthi usemove on nempilo yakhe, usenalo mjita, use-right la ekhona ucomfortable. So ngokwakho wena ubungafuna enze njani? Ake kuthi uwena le ntombazane. So ufuna enze njani? Ishiye lo mjita emthandayo ibuyise wena, nibe senahlukana naye. Yabo. So mfethu kubalekile ukuthi ukwazi umove on nempilo yakho, ungastaki kumuntu ongasekho kuwena usemove on nempilo yakhe, yabo. So iyona nto esenginothise kakhulu, abantu bayahluleka umove on nempilo zabo, bastake kubantu. And mfethu into e-worse la ukuthi wena lo muntu wena owamhlukanisa umntombi bakhe, bathatha wena. But esikhundleni ukuthi kube yena ojaha wena just still osajaha yena. Okuyinto engekho normal leyo. Because kuvamise ukuthi kube intombazane ezifela ngomfana owathatha ubuntombi bayo. But wena, yabo nje mfethu, ngeke move on nempilo yakho, usifundise mfethu. Ngiyazi kunzima, but kumele usifundise mangabe umuntu move on nempilo yakho. If umuntu engasakufuni, ngeke phela ulokhu umncenga, ngisho sekutshela ukuthi hayi nanga umuntu. Uzokwenza njani? Phela kusho lo mjita ukuba useduze wakho ngabe uyambulala manje khona uzosala naye, yabo. Akuyinto engafuneki leyo. So wena move on nempilo yakho mfethu, ube strong. Akulula, I know. Ngiyazi, but kumele usifundise leyo nto empilweni ukuthi yamukela mase kuphelile. Enye yemithetho yale ekhaya kamqeqeshi, ikhaya lenjabulo, ngoba thina sihlukile la ekhaya indlela esenza ngayo ukuthi yamukela uma sekuphelile, yabo. So into empilweni mangabe isiphelile kumele uyamukele. Yamukela-ke nawe esimene esikanje ukuthi cha sekuphelile, bekukhona kuphelile. Yonke into inesikhathi sayo sokuqala, inesikhathi sayo sokuphela. So sekuphelile nawe yamukela, move on nempilo yakho. Ukuze phela uzomthola omunye umuntu o-right ozokuthanda nawe umthande, nijabulisane kamnandi. Ungalo umcomparison nalo muntu ola ngemuva emva kwakho, yabo, losambambelele kuyena. So move on ngoba nawe semove on nempilo yakhe, yabo. So mfethu ngiyathemba uyawuzwa lo mlayezo. Mangabe uzwa-ke mfethu, if ukhona mhlawumbe ufuna ukubuza umqeqeshi noma udinga umbono wakhe noma ufuna ukukusuggesta umqeqeshi, ungangibhalela i-email noma ungiseshe ku-Facebook umqeqeshi wensizwa. Wenze lokho ufuna ukukwenza-ke mfethu, sharp.